Ezihamba phambili indaba namuhla umhlaziyi ubona uZuma ezohlala izinyanga ezimbalwa ejele. Owezempilo ugxeka angomacaphuna kusale. EyakwaMadlebe yeseka owezolimo. Lezi ndaba ze-1 KZN TV usifundela uThabani Maphumulo sanibonani. Umhlaziyi wezepolitiki eNyuvesi yaKwaZulu uDokotela uZakhele Shamase uthi ubona lo wengumongameli wezwe uJacob Gedleyihlekisa Zuma ezolandela imiyalelo kulabo abamesekayo njengoba kunenqwaba yabantu abamesekayo abathi bangamane bafe kunokuthi bembone evalelwa ejele. Ekhuluma nethimba lezindaba le-1 KZN TV uShamase uveze ukuthi uma egcinekile ejele uZuma angahlala izinyanga ezinhlanu bese ephuma ngoshwele. Namuhla usuku lwesibili kwezinhlanu ezibekelwe lo wengumongameli wezwe uMnumzane uJacob Zuma ukuba zinikele emaphoyiseni aseduzane naye ukuze aboshwe izinyanga eziyi-15. Nakuba kunjalo amalungu omphakathi ahlukene asalimisa ngesihloko lokuthi kungamanafe kunokuthi bavumele ukuthi uMnumzane Jacob Zuma avalelwe ejele. Umhlaziyi wezepolitiki eNyuvesi yaKwaZulu uDokotela uZakhele Shamase uthi uZuma uzobonisana nabantu abamesekayo ngaphambi kokuthi athathe isinqumo. Akuyena ozobe edala ukuthi bekhona uchitha kwegazi abantu abashoyo bathi musa ukuzinikela phela fanele umholi wabantu mabethi abantu ungazinikeli ngeke azinikele ngoba bona bayazi ukuthi bazokwenza njani khona sebeshilo bathi amane kuhambe imphefumulo yabo kunokuthi aboshwa ejele akhona kuse political strategy leso ukudrama up support nanokuthi kunyuse imizwa yabantu nentukuthelo yabantu laba abamsekayo nokudala isixakaxaka ezweni noma ke avela inikele uma inikela chaza ukuthi ke oseva leso sigwebo esibona sengazathi angikholwa mina ukuthi leso sigwebo leso singaba isigwebo singaphela 15 months njengoba kushiwo mhlawumbe emva kwenyanga enhlanu bazomkhipha esagwetshiwe futhi fanavele inkantolo ngamacala lase asemgungundlovu. uShamase uthi lokho kubona njengento ezodala udongonyane ngaphakathi eqenjini likaKhongolose kwazise libheke ukuya kwezikomfa kanjalo naso okhethweni. Iqembu elibusayo lizoba senkingeni enkulu kwande kakhulu kungazwani ngaphakathi kwalo nokuqhekeka olukhona lwande kakhulu despite lokho kushoyila abanye bathi hayi it's a good day akekho above the law vele bebemzonda labo besibona vele ukuthi abamfuni kodwa abaningi abathule esingazi bathuliswe yini okuyingozi kakhulu ke lokho kodwa lokho kuzolimaza kakhulu iqembu elibusayo enqutheleni ezayo nasokhethweni nje olulandelayo ngoba iningi damage esiyenzekile kuze kufike manje. Usihlalo wekomiti lezempilo eParliament uDokotela uSibongiseni Dlomo usegxeke amazwe angomacaphuna kusale ngokuvala izwe laseNingizimu Afrika kuba lithola imigomo eyanele. Ekhuluma nethimba uDlomo uveza ukuthi amazwe amaningi athenga imigomo ngokuphindaphindiwe okugcina kwenza izwe lakuleli lithola imigomo emincane bese kukholela ekutheni kuhambe kancane ukugonywa kwabantu. uDlomo uthi yize lisaqhubeka kahle uhlelo lomgomo wokuvikela igciwane iCovid-19 kodwa alakafike ezingeni elathenjiswa umnyango wezempilo ngaphambilini. Kukhona kushoda khona yebo siyawabona kukhona ama-province enza kahle kodwa uma usuxoxa zonke ikhungo akhona ama-province ashodozayo kodwa-ke amanye phela enziwa na ukuthi nokuqaqana nje indlela yokuhamba ey'ndaweni zakhona akulula kakhulu. Kodwa-ke siyabonga ukuthi-ke futhi kodwa-ke into ekhona noma sifisa washeshise kangaka amakhambi imijovo kukhona lento yokuthi iy'khondla zamazwe zithi ithina soqala sithenge imijovo kuqala nina nothenga emva kwethu iyahlupha-ke leyo nto amazwe amanye azathenge imijovo ephindwe kathathu kunala edingwa amazwe awo uthola ukuthi ezweni labantu abawu-50 million sekuthengwe imijovo ewu-150 million bavimbele nabanye ngabe bayithenga imijovo ayinhleke le nto esiyibona yenziwa amanye amazwe. Kusenjalo bese ephinde echaza kabanzi ngegciwane elisha elibizwa ngeDelta. Athi ama-scientists le Delta variant leli gciwane seliguquguquke laba yilesimo esiyilona igijima ngokushesha okukhulu kabi ihamba ifike endaweni ngilalele nje izolo ethi oyedwa utholakale negciwane ehleli nje etafuleni ku-restaurant nabanye bonke sebethelelekile ligijima ngendlela eshesha kakhulu lizobanga ukuthi abantu babe baningi abagulayo nanoma-ke kungakatholakali kahle hle ukuthi abantu bagulele ukufa yini noma bangena ema-ICU na kodwa engathi leli linamandla kakhulu ukudlula lawo asekhona.
UDlomo besenxusa umphakathi ukuthi uqinisekise ukuthi ugqoka izimfonyo ngaso sonke isikhathi ukuze uzozivikela ekutheleleni abanye ngegciwane iCovid-19. Siyanxusa kubantu bakithi mhlambe ngoba siyabona ukuthi noma bezigqoka izifonyo kodwa kuba nemthelela ingakho kuthiwa cha iqhubeka asebenza ama-restaurants kodwa ufike ngithathe ngihambe ngiyodlela ekhaya ngoba mesihlala etafuleni laphana singunga itafula sibathathu siyishumi kukhona ukuthelelana so konke lokho okunye siyazikhumula ifonyo singanakile noma siyazikhumula ngoba sisesimweni sokuthi asikhunyule ifonyo abanye sithi abangene emasontweni begqoka ifonyo bangene bese beyayikhumula abanye kanti lokho akufanele ingakho sibona nakubantu betheleleka ke kuzoke kumuyi kuyena naseyinkonzweni ngoba sizama ukuthi kunqande ukuthi ifonyo ahlale nje emakhaya sigqoke izifonyo ngasonke isikhathi kuzosilekelela kakhulu lokho. Ngotebogo Sibisi wezindaba ze1KZN TV eThekwini. Inkosi yesizwe sakwaMadlebe inkosi uzenzo okhuluma ngufile Zungu uthi ngokumyalelo ovela emnyangweni wezolimo esifundazweni ucela kube ukudayiswa kwezikomo ukususwa kwazo ediphini ziyiswa kwelinye noma ziyiswa kwesinye isifunda kumiswe kancane ukuzama ukugwema ukusabalala kwesifo samatele. Ekhuluma nethembu lezindaba uZungu uveze ukuthi umphakathi ucela uthobele lo myalelo ukuzama ukulwisana nalesibhebhetheka kwalesifo. Inkosi yesizwe sakwaMadlebe inkosi uZungu usekhipheke isexwayiso sesizweni ngokuhlasela kwesifo esihlasela inkomo amadele. UZungu uthi-ke ngokomyalelo ovela eminyangweni wezolimo kulesi sifundazwe uveza ukuthi lesi sifo sibuye ngamandla kulesi sifundazwe ukudayisa kwezinkomo zisusa kwelinye idiphu ziyiswe kwelinye kusamisiwe-ke ukunqanda ukusabalala kwaso lesi sifo. Kade kufika abakwa-agriculture abezolimo bezosazisa ngokuthi inkomo lezi njengoba isifo samatele sibhilidile kule district yethu ikhingcetshwayo kufuneka inkomo zingaphumi ngaphandle. Inkomo edipha kulo kufuneka ingadayisi iphumele ngaphandle ngoba okwamanje basenza ucwaningo ukuthi njengamanje amatele ahamba azagcinaphi. So ngokwesikhashanyana kusavaliwe ukuthi inkomo ziphumele ngaphandle. Ngiyacela isizwe ukuthi siwuthobeleke lo mthetho ngoba ngabe siyasibiza isizwe ngenxa yomthetho weCovid asikwazi ukuhlanganisa isizwe kodwa ngibona lo mlayezo angudlulise nje kanje kuzo sonke isizwe sakwaMadlebe ukuthi inkomo umuntu mayefuna inkomo uzoyifuna ngaphakathi eduze komakhelwane bakhe kodwa nje ayikho neyodwa inkomo ezophumela ngaphandle ayikho neyodwa futhi ezokwazi ukungena ngaphakathi. UGwabini ugcizelela ukuthi noma singekho-ke isikhathi esibekiwe ukuthi lolu hlelo luzothatha isikhathi esingakanani kodwa kunxuswa umphakathi ukuba ubekezele ngoba lokhu-ke angeke kuthathe isikhathi eside. Kuzoba isikhashana esincane ngoba benzela ukuthi bazenelise ngokuhlola lesifo ukuze kungabe kusasa bese bethi abadedela kanti sisekhona endaweni basajikeleza kodwa khona akuzuba isikhathi eside ngoba nomnabo kumyalezo bawuthole kungqongqosha ke into yabo nansi nje incwadi bangishiyele eshoyo umyalezo sukwangqongqosha ngisho amaplazi ngishophi kunje kuyafana avaliwe abalimi bonke nje abalimi abemfuyo bavaliwe. Lokhu-ke kuhlanganisa nalabo abafisa ukwenza imicimbi yasemakhaya nabo-ke kubalulekile ukuba bengathengi izinkomo ngaphandle kodwa-ke baqinisekise ukuthi-ke basithenga ngalana abahlala ngakhona. Uma unomcimbi bathi kufuneka uyithenge ediphini lelo odipha kulona elumakhelwane wakuleyo ndawo ngoba inkomo zakhona ziphila impilo eyodwa kuleyo ndawo kodwa ukuphuma ngaphandle uyithenga kwenye indawo kungenzeka leyo nkomo ingene nesifo izothelela inkomo ezikuleyo ndawo. Lezi-ke izindaba ze1KZN TV mina nginguSamukeliso Ngqulunga bika ngisempangeni. Udokotela uNqobile Mgobhozi umtholampilo wezinkinga zesikhumbi Health Pro Medicals eRichards Bay enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal uthi abantu besilisa abangasokile basengcupheni enkulu yokuthelela ngezifo zocansi ingakho ekhuthaza abantu besilisa ukuba bangadembeseli ukubonana nodokotela ukuze basokwe mahhala. Udokotela uMgobhozi ukusho lokhu ngenkathi nengxoxo ekhethekile nezoko lezindaba le1KZN TV. Ngokocwaningo lwezempilo-ke kuyavela ukuthi owesilisa ongasokile usemathubeni amaningi ukuthi angenwe yizifo zocansi bese kuthi lo osokile yena angu-60% amathuba ukuthi izifo ezithathelanayo ngokocansi ezifana no-HIV nezinye singabi nayo-ke indlela yokungena.
Udokotela Nqobile Mgobhozi kanye noThula Mthembu beHealth Pro Medicals eRichards Bay bagcizelela ukubaluleka bokusoka. Ukusoka ke akusho ukuthi abantu kumele bengabe besasebenzisa ijazi lomkhonyana, kodwa ke kulekelela ukuthi ke makwenzeka bezibandakanya ucanselo olungavelekile singangeni ke kalula izifo. Umusoko ukusokela uvikela izifo eziningi ama STI, HIV. Abantu abaningi bayabeke benombuzo ukuthi umusoka manithi ingculaza ayingeni uma susokile. Cha, iyangena but kuba 60% ukuthi ingculaza ungangayithola. So kuno 40% oshoko ukuthi ingculaza ungayithola. Kungakho uma susokile sithi lekelela ngecondom ngaphezulu. Ukusoka akusizi ke ukuvikela izifo ezithathelanayo kuphela, kepha kuyasiza nakwezinye izifo nokuvikela ke ukungcola okucasha ke ngaphakathi. Akukona kuphela ukuthi uzovikeleka ekutheni ungayitholi izifo zocansi, kodwa ke kukhona nokunye uthola ukuthi umuntu into yakhe yangaphambili iyavuvukala ngaphambili, suke kuyijwabu lelo elivuvukala bese lizovala imbobo leyo ukuthi achama. Thola ukuthi sekuba buhlungu ngisho mechama noma mevuvukala akasakwazi ukuyehlisa kahle ijwabu lakhe. Lokho kuvuvukala kojwabu uma seselikhiphile ijwabu, ikhanda lakho liba sobala, then thola ukuthi liba dry kahle. Bafethu bonke ngiyaqhuquzela ukuthi sisokeni bafethu akubuhlungu, ku right nje, abukho ubuhlungu obukhona ukuze sibe right sisuse ilokhuza le ukuze sokwazi ukuthi mangabe si shaye nje into clean bafethu. Ngicela ukuthi wonke umuntu ongasokile siyaqhuquzela ukuthi angeze umuntu ezosoka bafethu. iHealth Pro Medicals abagcinike ngokusoka, kodwa futhi babuye besize uma unenkinga yesikhumba, ukwehlisa amafutha emzimbeni, kanjalo futhi ke bananawo nama-drip okufaka ama-vitamins emzimbeni. Lokhu kungenye yezindlela abantu kumele banakekele ngayo imizimba yabo. Ukusoka ke kumahala, awukhokhi imali, kuyavulwa ke njalo ngoLwesihlanu nangamasonto. Okubalekile ukuthi ke umuntu abhukhe isikhathi sakhe sokuzosokwa. Lezi ke izindaba ze1KZN TV, mina ngingoSamkeliso Nqulunga, ngingise-Richards Bay. Mbukeli kesibheke kwezomnotho. Irandi lu-14.32 maqhathaniswa nedola semelika, libu-19.78 maqhathaniswa nopondo waseBrithani, libu-16.96 maqhathaniswa ne-euro, kanti igolide lona libiza $1,777 i-ounce, kuthi olungahluziwe ubu-$74 62 umphongolo. Mbukeli kesibheke engosini yezemidlalo. Inxusa lomqhudelwano weJoy for Joy Boxing Promotion uThulani Nkwanyana uthi imidlalo yesibhakele ebihlelwe ukuthi ibe mhla zingama-30 kuNtulikazi siyihlehlile ngenxa yokufaka kwezwe kwisigaba sesine ukuzama ukulwisana nokubhebhetheka kwegciwane ukhuvethe. Nkwanyana unxusa amabhokisi ukuba aqhubeke nokuzilolonga ukuzigcina esesimeni. Izinto eqale lapha eGoli eSentini kwakufanele ukuthi zehle zeGraceland lapha eKhasini eMpumalanga mhla ka-30 July. So ngizokwazisa nje abathandi bezemidlalo ukuthi lawo mafight ahlehlile due to i-COVID-19 ekhona. Mbukeli kesibheke isimo sezulu esingalindeleka osukwini lakusasa. Empangeni lizobalela amazinga okushisa u15-24 degrees eThekwini, kwelikaBhanana kuba u11-23 eMgungundlovu Ndongazibovu, u7-24 degrees oLundi nakweNongoma, u8-26 eXhophe eLimantente, u3-22 siphethe ngeFriday Filidi, u7-24 degrees. Mbukeli singakho siphethele zona siyithimba lesindaba le1KZN TV, izindaba siphele kuphela isikhathi nisale kahle.